Sanibonani bangani bami, uMamG futhi lo onibingelelayo. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngo-Ayoyo. U-Ayoyo uyothenga. Asazi ukuthi u-Ayoyo uyothengani. Ake sisondele-ke sihlale phansi silalele indaba ka-Ayoyo. Umndeni wakwaMkhize uyathenga isitolo sezimpahla zokugqoka. U-Ayoyo uhamba nomama wakhe baya ezicathulweni. Umama udinga izicathulo zikanokusho azozigqoka emshadweni kamamncane uDuduzile. U-Ayoyo ubuka umama wakhe elinganisa izicathulo ezahlukahlukene. Umama uthanda kakhulu lezi ezinombala wegolide. Uyazilinganisa bese edansa kancane phambi kwesibuko ezibuka. Lezi zicathulo ziyangifanela, ngizozithenga. U-Ayoyo naye uyazithanda izicathulo, yena kodwa uthatha eziphinki ngombala. U-Ayoyo uyobheka ubaba ukuthi uzilinganisa kanjani izibuko zelanga. Udinga ezintsha ngoba uye wahlala phezu kwazo ngephutha ezindala zephuka. Ubaba uthanda kakhulu lezi ezinengilasi esasibuko. Uzigqoka azibuke esibukweni bese ezincoma yena. Lezi zibuko zingenza incwasimende, ngiyazithatha. U-Ayoyo uyazithanda naye izibuko zelanga, yena uthatha eziphinki ngombala. Nangu u-Ayoyo uthola ugogo elinganisa isigqoko. Ugogo udinga isigqoko esihloniphekile azosigqoka esontweni. U-Ayoyo ubuka ugogo elinganisa izigqoko ezihlukene ngemibala. Ugogo uthanda kakhulu lesi esisawolintshi. Uthanda kakhulu esinosiba olusasibhakabhaka. Uyama aqonde ugogo bese ezibuka esibukweni. Lesi sigqoko singenza ngibukeke njengendlovukazi, ngiyasithatha. U-Ayoyo uyasithanda naye isigqoko, yena uthatha esiphinki ngombala. Wayesebona umkhulu elinganisa izikhafu u-Ayoyo. Umkhulu ufuna isikhafu sasebusika. Kunezikhafu eziningi ezinemibalabala azokhetha kuzo. Uthanda kakhulu esinemigqa emhlophe nensundu umkhulu. Usigaxa qede, uzibuka esibukweni bese ezincoma yena. Lesi sikhafu sintofontofo, sifudumele, ngiyasithatha. U-Ayoyo uyasithanda naye isikhafu, yena kodwa uthatha esiphinki ngombala. U-Ayoyo ufica udadewabo omdala. Udadewabo omdala uthanda izimpahla zombukiso. Abangani bakhe bonke bagqoka amasokisi amade neziketi ezimfushane. Naye ufuna amasokisi amade. Udadewabo omdala ulinganisa amapheya ahlukahlukene. Wayeselinganisa amasokisi anemibala eminingi ayimigqa. Uzibuka esibukweni aze ame njengomkhangisi wenqephu. La masokisi asemfashinini, ngiyawathatha, kusho udadewabo omdala. No-Ayoyo naye uyawathanda amasokisi, uthanda aphinki ngombala. U-Ayoyo
Usebona umfowabo omdala elinganisa amahembe. Udinga ihembe elisha lokucula ekhwayeni. Umfowabo omdala uthanda eliluhlaza okotshani nezinkinobho zakhona. Uzithanda kakhulu uma evela esibukweni. Uzizwa ehloniphekile. Ulithanda ngempela. Leli hembe lingihlala kahle. Ngiyalithatha, kusho umfowabo omdala. U-Ayoyo uyalithanda naye ihembe. Yena uthatha eliphinki ngombala. Ekugcineni, wonke umuntu emndenini wakwaMkhize uzitholile izimpahla azidingayo. Umama unezicathulo ezintsha, ubaba unezibuko zamehlo, ugogo unesigqoko, nomkhulu unesikhafu. Udadewabo omdala unamasokisi. Umfowabo omdala unehembe elisha. U-Ayoyo bandla kuye kuphela ongatholanga lutho namuhla, kusho umama. U-Ayoyo wathi, "Yebo, ngitholile nami, ngibukeni." Nanguya u-Ayoyo emncanyana laphaya, ugqoke zonke izinhlobo zezingubo ezithengwe ngumndeni wakhe. Kodwa ezika-Ayoyo zonke ziphinki okukhanyayo. U-Ayoyo ufana no-ice cream ophinki. Kuhleka udadewabo omdala, ungathi unoshukela. Ufuna ukudliwa. Umbono omuhle-ke lowo, kusho ubaba. Masihambeni siyothenga u-ice cream sonke. Bonke basuka uma beqeda ukukhokha bahamba bayothenga u-ice cream. Ngiyathemba-ke niyithokozele indaba ka-Ayoyo uyothenga. Le ndaba-ke ilotshwe yashicilelwa abafundi abafunda ibanga lesi-3. Nangokuzayo-ke futhi nisondele nizokwethamela izindaba ezixoxwa nguMam G. Nisale kahle.